Njalo madoda. Okay, so kuphela. Right. Niyaphila nonke. Siyaphila. Awuzichaze ke ndoda kuqala wena ukuthi ungubani. Mina Yeah. nangispecific impela isibongo. Yeah. Khona la mangusuthi. Okay. Ake ungimaketheleke lo msebenzi wakho la. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani la. Lana sibhizi ngefilming. La mkhona. Yeah. Izathu ukuthi sivuse ifilming ukuthi sifuna uqoqa ingane encane. Yeah. Zenze into right nokuthi ezinye bese ziyabhema zenza into. Okay. Uthi niqale nini? Last year, 24 September. 2024. Yeah. Okay. So manje lana senithenge izinto zokusebenza ezaba lezinga leli. So akuchaze nje ngifuna ukwazi mfowethu ukuthi yini kahle lena enimisela ukuyibona ishintsha emkhondo njengoba seniphelele kanjena la phambi kwami. Nawu ngiyabona kunabonana abancane la. Nazi nezinsizwe ezincane lapha. Nifuna ukubona kwenzakalani la mkhondo? Inhloso nje yeyini? Isifiso sethu ukuthi nje chaze nje ukhululeke mfowethu ngoba ngiyazi kukhona nenhloso eninayo. Chaze nje ukhululeke. Ngibona ubuka umfowethu ubhuti bani? Igama uthando lwethu Nkosi. Thando lwethu Nkosi ngaphambi voice nje Nkosi. Awusichazele thando lwethu. Kulo mbuzo engiwubuza umfowethu la awuphendula ungathini wena mfowethu? Isifiso sethu ukuthi siphume kulo kuhlupheka esikukho. Yeah. Nalabantwana aba-actor nathi nabantu sisebenza nabo bathola impilo ezingcono ngaphambilini nathi sikwazi ukuthi sondle umndeni kusasa. Bekuyisifiso lokho. Yeah. So ngifuna ukuthola something la ukuthi kahle ni company or what? Company. Nesibiza ngani? The Rising Nation Production. Yeah? The Rising Nation Production. Yeah, so mangabe nje abantu bafuna ukunazi nitholakala kuphi nakuphi? Solakala ka Facebook. The Rise Facebook nebani? Ka Facebook si TRNP. Bani? TRN Production. TRN Production. Ipage lethu. TRN Production. Facebook lo. Okay. Bese ka YouTube si The Rising Nation Production. The Rising Nation Production. Ka YouTube. Okay. TikTok anikho. TikTok si TRNP7. TRNP7. Okay. Kwenye indawo phelele. Really lapho indawo sitholakala kuzo. Lawo ma social okwamanje. So uma ngabe nje umuntu manje efuna ungena ku TikTok or YouTube yini angayithola kula ma page noma kule magama ama page enaseniwashini? Okwamanje besisa poste izinto besizenza ama behind the scene. Yeah. Nama clips besiwashootha kuwo lama shows besiwa-act. Yeah. So uzothola lokho amanye amavideo ahlekisa amanye abuhlungu inhlobo nje zamavideo. So wonke la mavideo okhuluma ngani wenzela mkhono? Besebenze khona la. Nwenza kuphi la elokishini noma kuphi endawo? Siwenza la location sesingakaze siphinde la location. Lonke lokishi leli noma nendawo specific enenza ku? Sijwayele ukwenzela khona ngapha eMangosuthu. Sinokuphuma kodwa hayi kangako. Sijwayele nje ngapha eMangosuthu kakhulu. Okay. So kukhona mhlawumbe ungathanda uku-edda before ngiya kule team ngapha ngifuna ukuxoxa nami. Kuloko nje bengikubuza khona okunye ufuna uku-edda mhlawumbe. Akukho. Mina kukhona. Awu-edde mfowethu. Besicela support ebantwini. Yeah. Support kanjani? Ake nikhulume ithuba leli ngoba njengoba ngilana mina umfoka Mkhonza
lapha ku YouTube naku TikTok. Ku TikTok Mfoka Mkhonza, then ku YouTube Mfoka Mkhonza TV and podcast. Na balandeli lapha cishe nje ku TikTok saba close to 10,000 manje. And then ku YouTube balapha close to 5,000 manje. So ake nikhulume nabo ke bonke labantu manje ukuthi uma ngabe kuthiwa nidinga support manje nidinga support kanjani? Ukuthi okwamanje equipment besase right nayo. Yeah. But besingayijabulela isupport ukuthi abantu basibukele ba-share ba-subscribe mangabe futhi bakhona laba abafuna uku-act khona la endaweni bangeza bakhululeke so ba welcome kahle bekuyile support because equipment sisaphela phelele sekungekho osikhala ngakho kwamanje. Okay. Athi sithi siphoza kancane lo msindo lo. Okay, bowusachaza la ukuthi nidinga support ngokuthi share, subscribe and all that. Uqhube kuthini? Nabantu ezoku-actor. Yeah. Mangabe umuntu ufuna ukuzo-actor angakhululeka siyatholakala khona ngapha eMangosuthu. Yeah, so mhlambe uzothi omnye mina ngifuna ukunithinta ke ngoba nginayo lento yokuthi ngifuna uku-actor, omunye uzothi nami ngiyi-artist ngendlela enginayo mhlambe ngingalekelela nangeingoma zami. Mhlambe omunye uzothi mina ngiyimbongi noma ngini mhlambe kukhona okunga-arrange athi kodwa ngifuna ama-contacts nginganithola kanjani sizokhona? Inamba yethu esisebenzisayo u-064 023 0742 ka-WhatsApp. Awuphinda? 064 023 0742 ka-WhatsApp. Okay. Bangasithinta khona. Nakhona page la ka Facebook bangabhala khona uma ngabe siposta izinto. Okay, ba-comment ngokuthi mhlambe ufuna uku-actor sokwazi ukuthi ukukhuluma naye umuntu sixhumane naye ukuthi uhlala kuphi izinto zakhe kanjani. Okay. Siyamthola kanjani. Ban inbox. Okay. So iloko eningakusho ngama contacts and stuff. Hayi, ngezwakala. Uphinde i-page leni la Facebook for umuntu ongazwanga. Ka Facebook isi TRN Production. Okay, uphinde? TRN Production i-page la Facebook. TRN Production. Okay, TikTok TRNP7. YouTube The Rising Nation Production. The Rising Nation Production. Okay. So inamba bese nation. Ake ngize ngapha ke manje. Sikunjani? Phambi nje ivoice sifuna ukuzwa kahle. Ubani igama lakho? Nothando. Owabani Nothando? Nkosi. La The Rising Nation. Yini umsebenzi wakho wona usichazele nje okwenzayo lekho? Umsebenzi wami ukuthi ngibe le ntombazane lethanda abantu yaboma actor. Yes. We are actor now. Actor. Okay. Mhlambe kulama show lawa ubizwa ngobani wena? Nobuhle and Unobuhle? Yes and khona la kwenye futhi ungibani khona? Nokuthula. Oh, Nokuthula. All right. Nangomunye. Kunjani sesi? Ngiyaphila. Bani igama lakho? Ulwandle Sibonga Mnisi. Lwandle Mnisi. Wena wenzani la ekhaya? La ngiya actor. Actor ezoba? Actor is Nkanyezi. Okay. Kwesinye istory Sunshine. Sunshine. Okay. Okay, akasondela omunye. Sondela mfowethu. Kunjani? Ubani wena? Siyabonga Msibi. Msibi? Awuchaze ke ndoda wena wenzani la ekhaya? Mina engikwenzayo ngenza i-makeup. Okay. Makeup ngiphinde ngi-act. Oh, baba bahle ngenxa yakho nje. Okay. Okay. Mawu-act ngibani? Mang-actor khona le story sasishoot. Ngusiyamthanda kuso. Siyamthanda. Esinye ngibanele. Banele. Okay. Bese sinye esishuthayo manje esibiza ngaso Bandile. Okay. Ake sizwe ngapha. Ubani igama lakho? Nonkululeko Dlamini. Nonkululeko, kunjani Nonkululeko? Ngiyaphila. Nonkululeko Dlamini. Wena wenzani la ekhaya Nonkululeko? Ngi-actor. We act.
Ungibani-ke la emak-act? Ngiluyanda. Luyanda. Yes. And then phelele lapha. Okay. Siyabonga Luyanda. Sokubiza ngoLuyanda. Alright. Kunjani? Ngaphinde. Bani lo? Kosenhle. Kosenhle. Alright, la ekhaya wenzani inkosenhle? Lu-act. Uyi-act. Ubani wena la mak-act? Umuntu nje ophaphayo. Uphaphayo. Shot mangibona uphapha akho nje kuyobe kunguwe. Ungibani igama yakho la mak-act? Kwesinye uMinnie Mouse, kwesinye Minnie Mouse. Ha? bese sinye Kosenhle. Kosenhle. Okay, siyabonga. Then kunjani lo? Aha, usichazele ukuthi ubani igama yakho. Hayi ukhuluma kancane abakuzwa abantu. Ngingimike ngakandla ngamama. Mike Dlangamandla. Wenzani la ekhaya ke wena? Nawe uya-act? Ungubani maku-act? Ngishimza story. Shimza. Okay. Kwesinye ngi-80 kg. 80 kg. Ye uyasinda mos. Hayi ziyabuya. Yiloko kuphela. Hayi siyabonga 80 kg. Bafu. Khambani. Akamba kahle. Ubhuti bani? Igama uMlamuli isibongo Mhlanga. Mhlanga. La ekhaya wenzani umlamuli? Ngi-actor nje mina la ekhaya. Nawe uya-act? Sithi ungubani ma-act wona? Ku-story sethu esishuthayo nje. Yeah. Uthando nosiko. Engizothemba ukuthi suphuma nje emaduze. Yeah. I-main character uMelusi. Umelusi. Okay. Kwesinye bese si-actor nje. Yeah. uSmall Gulu. Small group. Ukhona besinye bese si-actor bengidlala i-character yamathakini. Okay. Alright. Hayi kuyezwakala mfowethu. Siyabonga kakhulu. Ngiyajabula ukubona umsebenzi wenu. Ngabuya nonke ngakho. Muhle umsebenzi wenu futhi mina nginganitshela nje manje ukuthi lento eniyenza la konke nje lokho engikubona la nizithengela nina noma nithola ama sponsor kwenzakalana nichaze madoda. Sayithengela thina. Nayithengela nini? Okusho kona ukuthi passion yeni inkulu ngalena. Ha? Ngikuzwe uthi wena okwamanje enough ngelonge equipment. Okwamanje. So into edingeka kakhulu nje ile support oyishilo ukuthi abantu ake babuke into eniyenzayo. Bayishare, bayisubscribe. I-viewership ibalekile njengamanje kini. Indaba zama sponsor anisho lutho nithulile. Isponsor naso sasidinga. Sizonsponsor nidinga ukusponsorishwa ngani mainly? Makuthiwa kuyasponsorishwa. Khona le story esizosiqala manje. Yeah. Inkinga yethu ebeyisihlupha kakhulu kuba ley'tori eziningi ngesikhathi esisodwa. Kodwa leyo sibese sayilungisa ngokuthi ayisesizofocus esitorini esiyi-1 lesi esizoba side bese siqedile bese sesiya kulezi ezinye siyiqedelela. Okay. So le story esizosiqala manje sidinga ukuthi sithole isikole. Isikole ni-actele esikolweni. Si-actele esikolweni. Amathemba ethu ukuthi si-actele la kabuhle. Yeah. Yeah. Kwase kwenzakala. Besisafuna ukuya khona sikhuluma no-principal sizwe ukuthi uyasivumela yini ukuthi siye so actor khona. Nisengakhulumi nesikole. Sesingakhulumanga naye. Okay. Sisalungisa indaba zama-actor. Yeah. Bese khanye singaya khona mase sisazi ukuthi hayi ama-actor asewakhona ke manje. Okay. Akezwakala. I'm sure ukuthi ebuhle bazonivumela. Awungibuzi ngani nisho ngani? Because ngiyamazi uprincipal uMr Hlatshwana ukuthi uprincipal olalelayo futhi onayo iwish yokubona abantwana beprogress empilweni. Nezinto eziningi nje engizaziyo akasiza ngazo nathi phambilini ebesizocela ukuzenza esikoleni sazenza successful. So ngiyazi ukuthi nizoyithola indawo. And futhi makuukuthi kunzima ukuyithola sikhona nathi ukunincedisa athi aze abe convinced ukuthi ayenzeke lento mhlawumbe isupport uma sikhona behind you kuzokwenzeka because sifuna ukuthi lento iphumelele. Yayibona ngoba uyabona ukuthi izokhipha abantwana entweni eziningi. Sineyinkinga eziningi nje ezenzekayo la lokushini, abantwana bayabreka, abanye basebugebengweni, sikhuluma nje abanye balapha ejele manje bayeke ngisho isikole. Babanjwe ngabe bebabhizi ngomsebenzi onjengalo. Ngabe kukhona okuhle esikubonayo yabona. Last question yami.
ngifuna ukwazi ukuthi beside uku-actor nento angithini nenisha ama-film beside lokho akukho okunye enikwenzayo ngale ma-equipment wenu okuseceleni mhlambe beside indaba zamafilimu ukuthi like mathuthi kunabantu abanomshado Yeah. siye sinokuhamba siye khona sibalekelele sibashuthe nabafuna ukwenza music video banokusicela sobasiza bese Oh, okay. Khona nje mhlambe ama-example engingawasho ukuthi nike mhlambe for example ngizokhuluma ngama-music video. Khona ama-artist eningawalekeleli ukwenza ama-music video. khona i-chaotic Huh? Chaotic music. chaotic music Okay. ke yasicela soyishuta Oh. sisayishutela Yeah. emakhosi Yeah. nangapha car wash Okay. sabashutha umusic video wonke waziwaphela kwakuthi yibo-ke bacela ukuthi bona ba-edithele bona Oh. sabanika ama-clip Okay. So leyo video yawe nje itholakala kuphi ngokwazi kwakho awazi bebatheke isengakaphumi Oh, isengakaphumi. ukuthi ngaphumule bangicela ngoba sayi-edit. cha. Okay. Khona my example. Besikile sashutha umshado. Umshado. Okay. Ukusho nje kaphishane even imishado nganimema imbuke bese nixoxa ukuthi nizobenzela kanjani. Yonke nje i-event I-event nje nje. Okay, akezwakala. So kini nje it's about ukushuta. Nothing more. Alright, akezwakala bafethu. Mude umsebenzi wenu. Ake ngibuze bengifuna ukubuza kahle kahle le indaba ukuthi kukhona nama partnerships and now mhlambe nabanye abenza ama program athile noma ama show athile noma mhlambe ikhona nezinhloso zokuthi uma ngabe kunabantu abenza ama show athile nisebenzisane mhlambe ngandlela athile nawo ngokwezivumelwano ezithile mhlambe ake ngenze example mhlambe khona umuntu ofuna ukwenza ishow la lokushini but nina uzodinga iservice yenu ukuthi mayenza le show kube yinina enimshuthayo izinto enjengalezo anizenzi ukuthi siyathanda ukusebenzisana nabantu siyathanda ukusebenzisana nabantu sengenzela ukuthi ngoba njengoba ningibona ngwela ngixoxa nabantu abaningi mina banezinto eziningi abafuna ukuzenza kodwa uze umuntu athi yazi ngiyafisa ukushaya mhlawumbe iprogram ukuthi but iproblem yami angina equipment ngiyabona nina lana niphelele nina ama drone nawo makhamera yonke into yena mhlawumbe uzothi mina mhlawumbe ngiuproducer wama show athile ngifuna ukuphusha into ethile but ngizofuna ukuthi ngisebenzisane mhlawumbe nani ukuthi nina ningishuthe mangenza lokho ningakwenza nalokho uma ukuthi senihleli phansi niyaxoxisana niyavumelana noma nje nina nifuna specifically ukugcila kuloko enikwenzayo kuphela singakwenza ngoba ukuthi nathi kuyasiza ukuthi nathi igama lethu lithuthuke liphakama yeah ngathi nombono ohlukile ngikuzwa Cha, anginawo umbono. nawe usho njalo no siyabonga ufethu umsebenzi wenu ke ufethu hayi ngani nje wasekufika umphoka amkhonza nani nizobona kukhona okuhle sizokuthola la sizowusupporta ngisho ukuthi futhi uzosupportwa nala emphakathini wethu uphumelela ngendlela engifisa ngayo ngithi angiyifake nje la le video engiyenza la nani nizoyibona ngizoyifaka ku TikTok wami lapha ku TikTok umfoka Mkhonza phinde ngiyifake lapha ku YouTube umfoka Mkhonza TV and podcast nizoyibona khona yabo mhlambe na kule page lami la Facebook elithi umfoka Mkhonza social worker likhona nalo kodwa angikho busy kakhulu kulo but sengizoba busy manje ngalo nakhona mhlambe ngizofaka okuthile ngoba ngiyacabanga ukuthi kuningi esizokwenza together yeah ngiyabonga kakhulu ake siyibambe la kwamanje take it from here ngiyabonga na